Uma wasale wacabanga nje emva kokuhamba umfundisi ukuthi ayikho into angazayizilela ukudla, azilela indoda eyahamba yamshiya. Kodwa-ke njengomuntu osaba uNkulunkulu, wenza njengokusho komfundisi. Wangena kwi-fasting-ke everyday bekagqigqa esontweni uyothandaza, nomfundisi naye azamthandazise. Waphela ku-3 days, ubengajabulanga neze uma ngesicelo sikabhuti wami. Kodwa naye bese kumele ukuthi athambise inhliziyo. Watshela ubhuti wami wathi it's okay, ubaba wakhe angeze ukuzohlala, kodwa ngimfuna ukuthi ahlale lapha kuma-backroom. Angaphumi, engenzi lutho, agezele lapha, asebenzise itholethi lalapho. Ingane yakhe-ke lencane, ubhuti wakho omncane uyena omhambisela ukudla le. Angifuni ukuthi aloku ehlenyuka lamagceke nama, ngifuni nokumbona. Angimfuni kabi loyo. Ubhuti wami wajabula wafa, wathi yo izinto zami seyizohamba ngolayini-ke manje seyizoqonda. Sengizokwazi ukuthi nami ngithathe umfazi ngibizwe ngesibongo sami, ngoba ngifuna ukuzala izingane ezibizwa ngesibongo sakomalume. Wengevejabulile ubhuti, ngicela ukukutshela. Ayike uma wanikeza ubhuti icondition eyi-1. Wathi lokho kuzokwenzakala mangabe kuwukuthi wena uzohamba uyokhuluma nabafowenu nodadewenu ngalesinqumo, ngoba nabo ikhaya labo leli. If bayavuma it's okay, ubaba wakho ohlala lapha e-backroom, and ngicela ukuthi uzuwakho udonga lokuthi angifuni nokumbona, noma kuthiwa uhlele eminyanga angifuni nokuthi ngize ngimbone. Hayi, ubhuti wajabula wathi hayi, ingane zakwethu lezo bhuti nosisi bami ziyekelele kumina, mina ngizodila nazo. Ayike ubhuti wami akachithanga isikhathi, waqala-ke ngamalungiselelo, wakha ungange lodonga, into eshaya lapha ingqomonde yodonga, intende engazuthi indonga zaseJericho. Wakha udongo olude ukuthi ubaba noma thiwa uyaqalaza, uma akakhona ngisho nokumbona, ababonani ngisho nokubonana. Kodwa kusasegcekeni eli-1, ngiyanitshela. Ayike ubhuti-ke wasuka-ke manje wahamba okhuluma nathi. Mina bengena nkinga, bengisirespecta isinqumo sikabhuti omdala, even though bengajabulanga ngaso, kodwa bengisirespecta ngoba ubhuti omdala uyayazi into ayicabangayo. Nobhuti wethu omunye akabanga nankinga ubhuti wethu omncane. Kwazabalaza ubhuti ophakathi. Ubhuti ophakathi uNhlanhla igama lakhe. Uyayibona le genge, angeke ngize ngisho ukuthi igenge yabo screw, kodwa ile genge lo ohlezi uyithola incike ngegxobo zikagesi elokushini, ibhizi irapha amagama amakhulu. Uyayibona nje lo genge lehlezi ibhala hip hop ebhizi ubusuku nemini, iyabhala iyaqobela ingoma zabo, iqobela ama-beat, iqobela ama-notes. Bekayilo nhlobo kubhuti wami. Wanqaba wathi next uqhamukaphi lo baba loyo, wazobhala ngisho negama, wazobhala ingoma ngalo baba, ke yazazi ingoma zabo kwezokuthuko, ethuka inhlampe ezinkulu eqala ngo-F no-S. Wamuthuka engomeni ubaba wakhe. Ayike ubhuti nami nobhuti omncane savumelana ukuthi irregardless ukuthi uScrew akavumi, kodwa lento le izokwenzeka. Vele kuyayihlanyela lo, uhlezi kumi lapha emgaqweni kushuka insangu, kubhalana nalama lyrics akho. U-episode 6 uyalandela.